Senkizwi. UKhongolose, u-ANC, sithola ukuthi abantu abaningi bayamthanda, nalabo abafuna ukuyifulathela i-ANC bathola ukuthi hayi, ngaphandle kuyabanda, lapha kwaKhongolose kufuthumele. And uma bebuka izinto uKhongolose seke wazenza, futhi babuka ukuthi bukhokheli bukhona la kuKhongolose, sineyinkokheli ezaziwayo, inkokheli ezinolwazi, inkokheli ezifunde kahle and inkokheli ezilokhu sisebenza kuyo yonke leminyaka. So bane into esibiza i-experience, banalo, bayakhona ukuthi bayenze izinto. So uma sibeka incwadi yethu ye-manifesto, siye sachaza kahle ukuthi iKhongolose izawenzani. Kucacile kakhulu kulokhu esizakwenza singuKhongolose, and sizimisele kule game ezayo, le game futhi la uKhongolose azophatha khona. Sizimisele ukuthi umsebenzi wethu ukhuphuke. Lokhu obekungahambi kahle, siyakwazi ukuthi sizakulungisa kanjani. Inkokheli ebezingasebenzi kahle, siyazi ukuthi sizawuzenza njani ukuthi zisebenze kahle ngendlela eqondile. So ulwazi nokukhona ukusebenza kukhona la kuKhongolose, and futhi nama-policies amahle sinawo, and alikho iqembu elisidlulayo ngama-policy. Abanye bayazikhulumela amaphupho nje, thina sinama-policy esaziyo ukuthi azofezeka uma senza umsebenzi. Kunjalo. The woman, I will be unfair.